Amehlo onke ngokuhlwanje azakube ethe ntsho kumongameli Cyril Ramaphosa njengokuba kulindeleke adandalazise izicwangciso zikarhulumente zalonyaka. Intetho yobume besizwe kamongameli iza emva kwexesha ebelinzima kakhulu eli njengokuba iingxaki ezifana nentsweleangqesho zibe nzulu nangakumbi ngenxa yobhubhane we-COVID-19 kwaneziganeko zokuzitapela ngokutshiswa kwamashishini. Intetho yesizwe iza kubanjwa okokuqala ngaphandle kwamasango epalamente yelizwe. Kanti ke ngoku siqhagamshelana nomhleli wezopolitiko umzwandile esekapa ba asinike imvuthulula boya ngalo msitho ujongwe ngabomvu ngokuhlwanje. Mzwayi, masikwamkele ngoku siqinisekileyo ukulungiselela lo msitho wangokuhlwanje benemingeni enzima kakhulu kuneminye iminyaka ngenxa yokuba ubanjelwa kwindawo eyahlukileyo. Ingaba kunjalo? Nebala Lisa ngibingelele nakubabukeli njengoba ubona nje ngizothi ukuqhela khona uzobona ukuthi ngikuphi ngokujwayelekile uma ngabe kune intetho enjengalena eyayibanjelwe eParliament la khona kodwa uzobona ukuthi cha akusiyo amabhilidi eParliament lana amabhilidi eCity Hall yase Cape Town. Le City Hall ke ibaluleke kakhulu ngoba ilapho ngesikhathi uMadiba ngesikhathi ekhululwa etilongweni emva kokuthi edonse eminyaka nge27 enye indawo afikela kuyo ke le wakhuluma kuyo ke ekhuluma kokuqala ekhuluma nabantu baseNingizimu Afrika. Okuphinde futhi ke kubaluleke futhi ngalolu daba ukuthi loyo owayembambele imic umbhobho ilo ozothula inkulumo namhlanje umongameli Cyril Ramaphosa. Lokho kwenza ngempela ukuthi kubaluleke kakhulu ke uzokwazi ukuthi into yenze ukuthi ke lo mcimbi ubanjelwe lapha ingenxa yokuthi ngomhla ka2 January ekolonyaka iParliament lasha ke ingakho ke silapha lesi. Bramzwayi, eziphi ezinye ingxaki lelizwe elijengene nazo ezinefuthe kule ntetho ezakunikezelwa ngokuhlwanje? Uzokhumbula ukuthi njengamanje sibhekene nenkulu ingwadla lena ngaphezulu kokuthi sibhekene neCovid esihambe iminyaka ethi ayibe ngaphezulu kwemibili kodwa izwe libhekene nezingqinamba ezinkulu kakhulu. Ngonyaka odlule nje ngoJuly kwaba nezibhelu ezinkulu kakhulu ezadala ukuthi izwe lilahlekelwe umnotho obalelwa ku50 billion rand. Abaningi abantu ke balahlekelwa imisebenzi, inqalasizinda enkulu eyacekeleka phansi. Futhi uma ubheka ke Lisa into eyenzekayo eNingizimu Afrika ukuthi abantu abaningi sebelahlekelwe imisebenzi kakhulu. Into ke umongameli akudinga ukuthi ayenze ukuthi ekwazi ngempela ukuqhamuka namasu azokwazi ukuthi njengoba izwe libhekene nobhubhane lweCovid-19 engakapheli, yebo inombolo zikhomba ukwehla kodwa ke ayikapheli, nanokuthi abantu abaningi balahlekelwe imisebenzi, iziphi izinto noma amasu azoqhamuka nawo azokwazi ngempela ukuthi ke ekhuthaza abantu baseNingizimu Afrika. Ngoba uma ukuthi kuqhubeka kanje kuyacaca ukuthi lelizwe lizogcina lisenkingeni enkulu kakhulu kwezomnotho. Into esingayilindela kumongameli ngokuhlwanje. Njoba ke ngibalula ke Lisa into mhlawumbe umongameli azokhuluma ngayo kakhulu udaba lokuthi uzokwenza njani ukuvuselela umnotho weNingizimu Afrika. Abantu abaningi sebelahlekelwe imisebenzi kakhulu. Into ke leyo ngempela uma ngabe ubheka ngokuqhubeka kwesikhathi akuyona into ezokwazi ukuthi abantu bekwazi ukuyimela. Bheka inqalasizinda ebhekene nezwe laseNingizimu Afrika, cishe zonke izindawo uma uya kuzo inqalasizinda iyawa. Yini umongameli azoyenza? Yebo amasu sebewashilo phambilini ukuthi bazokwenzani, kodwa ngicabanga ukuthi abantu baseNingizimu Afrika manje balindele ukuthi lokho umongameli azokusho kulandelwe into ngempela ezobonakala, ngoba ukukhuluma nje ukwethembisa ungenzi kugcina kungasasho lutho. Into ke ebalekile ke abantu baseNingizimu Afrika abazoyilindela ukuthi into azoyisho ngabe bazoyenza yini na. Njengoba phela abantu bayabona ukuthi kunana inkohlakalo la okufuneka kwenziwe khona izinto, izimali ziyanyamalala. Uzokwenza njani ukuthi evikele yonke leyo nto ke? Umsebenzi ke ezothi mangabe leshaya ihora lesikhombisa Lisa namhlanje ntambama umongameli ke etshele abantu baseNingizimu Afrika ukuthi uzokwenza njani. Sibambe ngazo zibini ke kumzwandile esekapa.